Asibingelele konke umuntu osibukela njengamanje osibhekile emagumbini amanomhlaba lapha kwi-Dr. Ngonyama TV. Njengoba sashilo kubantu ukuthi siyohlala sibe nabelaphi noma sizokhuluma nabo. Sike saba nayo ke ndoda lekhaya. Abantu bathi bafisa ukuthi iphinde ibuye izokhuluma nabo noma iphinde ibuye izobachazela. Sesibe saba nayo ke njengokusho kwenu njengoba njengokulalela ama-comment. Khehla asibingelele. Asibingelele Dr. Ngonyama, asibingelele nabantu bonke abasibhekile emhlabeni wonke. Lolo khulumayo uDr. Sthathu otholakala endaweni yaseJoburg eKatlehong, indawo nje kuthiwa iPolar Park Community Health Center. Indawo lena ezinzekwe ngokusebenza esitholakala kuyo. Isiphikelelile sesiphile esathumela ezweni emhlabeni ukubasiza abantu. Nomuntu ohluleka ukuphila kodwa siyaphikelela sona emini nasebusuku, asikhethi bala la muntu. Asinakho ukuthi umuntu wesimame nomuntu wesilisa. Futhi asinakho ukuthi ufunani uma ufuna ini, kodwa sifuna ukuthi umuntu ofuna ukusizakala. Mangithi isiphikelela isikhehle lesesithi noma kuthi uvaleke kanjani, siyaphikelela sona ukuthi into ayenzeke uthanda noma abantu bengathanda ayiphikelele lento le. So ngithi isiphikelele sesikhuluma njengamanje esathulile ezulwini lwasasuza abantu emhlabeni. Nangaphansi kwamanzi siyangena emanzini isikhulumisa amanzi, bafuna isikhulumisa amanzi ukuthi umuntu akaphile. Besiphikelele isiphilela kuyo yonke indawo ngaphansi komhlaba, siyabheka sijule ukuthi ukhona singaphuma nani engasiza umuntu. Siyawuzwa khehla njengoba abantu bazi ukuthi ngoba udokotela ekhuluma kanje okwendoda kuya eyaziwayo ukuthi iphinde umuntu imhlolele. Kunjalo khehla. Udokotela asithi yena kubantu esigodlweni ulindele abantu abanjani, mhlawumbe ulindele abantu abanemali abahluphekile umuntu onjani, ngoba sesiyasibona manje abantu abaningi sebeyebela abantu abanemali kuphela ama sebeyathola bebiza imali ephezulu ukubona ukuthi sefuna abantu abanemali kuphela. Kuwena khehla ulindele abantu abanjani esigodlweni kuwena? Dokotela, umbuzo omuhle lo obuzayo. Futhi abantu abaningi vele bahamba befuna lokhu kuphila bengakwazi ukuthola ukuphila. Lapha esigodlweni kaDr. Sthathu sifuna umuntu ohluphekile ngento akayifunayo, ozaziyo futhi ukuthi ufunani. Ngeke sithi Dr. Ngonyama imali asifuni. Siyayifuna imali. Yeah. Kodwa kufuneni kwethu imali asifuneli ukuthi sisizakale thina. Thina abantu kaDr. Sthathu siyasiza. Ekusizeni ukuthi umuntu okubalekile kuyena ukuthi mangabe efika akafike azi naye ukuthi enyangeni phela ukuze uyithole into yokuphila uthola ngemali. Njengoba usuke amadokotela nje as usual, bayadokotela uyazi ukuthi ngiyofuna umjovo lapha and umjovo wakhona ungalini. Okay, ngiyofuna amaphilisi lapha, ngiyofuna umuntu othile lapha, ngiyofuna ngamalini. Awufika kadokotela ufuna ukuthi hayi ngizofuna umjovo uphethe imali naye iyashota, cha. Ufike usho ukuthi hayi ngizocela udokotela angifake umjovo. Uyawazi umjovo ihlukahlukene ngendlela ehlushile ngayo. Uyawazi amaphilisi owasebenzisa noma owasebenzisa futhi akusiza. So nakhona Dr. Sthathu uza nemali nawo obonayo ukuthi ngathi noma ngikhulumisana naye angakwazi ukuthi angisize noma kungakhona engakuthola nami ngiphinde ngibuye nakho. So ngabe ngazingiqonda ukuthi kwaDr. Sthathu kumukelekile noma ungaphethi imali esuke iphelele, ngoba imali sisuke singayazi ukuthi izoba ngakanani, ngoba la ekuhloleni sifike sibheke kuqala ukuthi inkinga yakho yini, ngoba asikubalule Ngonyama ukuhlola kubalekile kumuntu ukuthi umuntu akahlole ukuze umuntu ubonakala ukuthi inkinga yakhe iqala kuphi futhi izogcina imenze kanjani, uyizimqobeke lonto inganqobeka kanjani. Sidala kakhulu lokho ukuthi sihlole. Ukuhlola ikhona ukuzivezela ukuthi umuntu kubonakala ukuthi yini lemhluphakho futhi angasizakala kanjani. Asale ukuthi umuntu afune ukuchaza lento asuke eyifuna, ngoba kunabantu esebekhathele ukuhlola fethu. Asikubeke lokho kuqonde. Sebehambe kakhulu abantu bahlole kodwa abanye babo besebehlulile inkinga asuke ebhekene nayo esebehluleke kodwa njengoba basizakala. Asali ngithi ukuthi umuntu into asihambele afika asitshele kodwa ekuhloleni siyangena kakhulu and kuba lula nakithi sikwazi ukwenzela into yakho mangabe sisuke ehlulile, ngoba iyona njulo le esenza ukuthi sibheke ukuthi lento oyifunayo imbangela yayo noma into eyenza ukuthi ungasizakali ngani ingabe iyini and ungasizakala kanjani.
So ukuhlola ikhona ukungisizayo futhi okungenza ukuthi ngikwazi ukuthi usizakale. So ngeke sibe guarantee ngemali yokuthi na ufune uphathe imali ngaphandle mangabe sokhuluma ngeproduct ekufuneka ikusize ukuthi noma mangabe kuza uDr. Sthathu usuwazi ukuthi into uDr. Sthathu akanayo futhi asiza ngayo abantu into enjani usuyasho emhlabeni uthi hayi mina ngifuna into ekanje kodwa nakhona kuye kube kuhle ukuthi mangabe sikunika sibheke ukuthi ukuze sikunike sikufune sikunike kanje lana kuvela kuhloleni kahle sikuzwa kahle kahle sikuzwa kahle yeah akazithi kumuntu nje othi umuntu mina sengihambile noma labe ngifika khona kuthiwa nginenkinga yedlozi noma nginenkinga yomsamo akulungi mina umuthi awungisebenzeli umuntu kanjalo uyamsiza kanjani noma uthini kuyena osibukela njengamanje umbuzo omuhle futhi lo obuzayo yabona abnormal ngizokutshela mina ukuthi la ekuhloleni angeke ikhambile ngaveli noma ngabe usuhambe kangakana futhi mina uma ngithi iziphikeleli esasuka ezulwini noma esathunyelwe ezulwini uba asosiza abantu emhlabeni ngisho ngoba abantu sebehambile mfowethu beyifuna into bengayitholi ukuthi ingalungiseka kanjani noma impilo yabo ingaphumelela kanjani kodwa basufika uDr. Sthathu nginesho ngoba angizenzeli mina noma angithumanga mina ngoba kusukubalekile Dr. Ngonyama ukuthi uma usebenza abantu awusebenzi abantu ngoba unele wabona ukuthi inyanga seziningi emhlabeni akulaphi nami abantu ukuze bezofika bezokhipha imali ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngibe nemali cha lapha kwaDr. Sthathu sathunywa ukuba sizosiza abantu so angisebenzele ngamandla kodwa ngisebenza ngamandla ethunywe ngawo ukuze umuntu asizakale uma sikhuluma ngomuntu wedlozi asikhuluma akekho umuntu ovela ngoba umuntu wedlozi wonke umuntu udalwe uNkulunkulu asemletha kuphi emhlabeni manje emhlabeni umletha kumama umletha nakubaba kubantu vela abayisekelo sempilo yakho vele so yonke into vele mangabe sibhula siyakhuleka thina lapho kwaDr. Sthathu ngoba uma sikhuluma ngonyama sikhuluma ngokuthi uma sizihlola sifuna u200 namakhandlela amathathu awala amakhandlela amathathu amakhandlela amathathu okuncenga ukuthi ngamandla okuthandaza nethunywa zakini esuke zikulethile ngoba wonke umuntu sinesho ukuthi kulethe angavela asuke ayizele kodwa kunaleyo nto lesuke imlethile futhi ngeke imlethe without ukuthi angasizakala ngaphandle komuntu osuke ezotesta nje uDr. Sthathu so ngiqonda ukuthi amakhandlela amathathu ilawo ehlanganisa ngawo yonke into yomuntu noma ubumnyama bomuntu kuvela ngalamakhandlela amathathu masuke esikhuleka iwona silekelela ukuthi sibone inkinga yomuntu umuntu wedlozi angeke inkinga yakhe ingaveli masuke sithandaza noma uma suke sibhula ngoba ukuthandaza kwethu khona kubhula thina amaDr. Sthathu ngoba amandla esisebenza ngawo amandla okuthandaza nje gelekeqe noma amandla ethu esambathisa wona ngoba siyacacisa phambilini sathi asihambanga thina sothwasa kodwa sangena amandla mangithi siphelele amandla avile ezulwini ehlela kithi afika asembatha ngokuthandaza noma ngokukholwa ngoba ikhekhe lizalayo kakhulu into elifundisa yona lalifundisa ukukholwa nokuthandaza ukuthandaza kwasekusiholela ngoba ngokwephiwo sihlwahlukene ngokwephi ngaze emhlabeni so sasesiholele ngasengiholeleka ke nami ukuthi ngibe nalamandla ngoba ikhekhe lizalayo ikhekhe belithandaza futhi belilapha so ke ukulapha kuyisiphiwo kodwa esivela ngani ngokuthandaza so wonke umuntu vele uyangena emthandazweni manje mangabe kuumuntu wedlozi umuntu wedlozi ngeke mangabe kuthuba ophekile noma uhambe lwawuthwasa noma wenza ngokusiko ofuneka aphile ngalo noma asiza ngalabantu thola ukuthi izinto zakhe seyivalekile kodwa mangabe siguqeshela phansi sibhesa phansi ikhanda sizoyibona inkinga ukuthi hayi wena njengomuntu wedlozi into yakho efuneka ilunge la iphinde ilunge la iphinde ilunge mangabe kuyukuthi namhlabeni ikhona into ethinta idlozi mba kufuneka ngimthathe ezodokotela ngixhumene nabanye odokotela abazofika bemqaqela ukuthi hayi ngokobidlozi aqaqelela kodwa ngokokuthunywa ngamlungisela as umuntu osebenza ngezithunywa futhi onegarantii ukuthi ethumeni ayikho into engenzeki noma kuthiwa ivale kanjani noma kuthiwa kanjani ayikho into engenzeki ngokwezithunywa ngiyakholelwa kakhulu ethunyweni ngoba nami vele ngumuntu wedlozi ngokokuzalwa ngoba phela wonke umuntu vele unedlozi ngaphela nawe
Njengoba ukhuluma okay njengoba ngizwe kahle mawuthi uyindoda engathwasanga. Yeah. Ngiyawazi uphinde ukhulume ngezithunywa. Uthini kumuntu mhlambe kuyenzeka kube khona umuntu onedlozi nje eqelele futhi engazwani nesonto. Yeah. Noma edinga nje ukuthi kulungiselwe ngobudlozi. Yeah. Mhlawumbe njengoba masikhuluma ngokuthwasa. Umuntu ozakule inkinga leyo ukuthwala idlozi lakhe elingahlangani nesonto. Ngoba khona amadlozi khona abantu abasebenza nje ngesintu kuphela. Kuba ukuthi into zesonto bona idlozi labo alihlangani naso. Umsebenza kanjalo njalo. Uyasizeka ke umuntu kanjalo. Ngoba thina labantu Sthathu kufanele ukuthi bangabe sikusiza akake siqale la ngonya. Umuntu mangabe simsiza asithathi into engezukuhambisana naye. Ngoba ukuhlola kungivezela ukuthi wena ukuze usizakale angenze kanjani. Noma umuntu wedlozi kufuneka ngibheke mina ukuthi idlozi lakho lihambisana nani. Noma ngabe ufuna ukuthi into ezokusiza mhlawumbe izinto emnazo ezingakusiza enkingeni yakho. Umuntu wedlozi kuba ukuthi kahle ufuna ukuthi umsebenzi wakhe nobudlozi wakhe buphakame noma buhlambululeke noma kumlethele abantu ukuze kuthi unenkinga yedlozi noma mhlawumbe ngokomsamo wakho wakubo unenkinga fuze mina ngibhule qala ngibone ukuthi idlozi yakho khehla libambekela noma gogo libambekela ukuze sikwazi ukuthi la silungise livuleke liwasheke mhlawumbe lilisesengcolile ukuze liwasheke liphinde liphakame futhi likusize yini esingayenza. Kuyavela lokho uma ngabehlola akusho ukuthi wonke umuntu uyophiliswa umthandazo cha kodwa ukhona umuntu okuzothi mangabe sihlola ngokomthandazo ukuhlola kusinikeza ikambi ukuthi hayi lo muntu angasizakala kanjani beside ukuthi wonke umuntu sesomfaka emthandazweni. Cha akusiko bonke abantu abazofaka emthandazweni futhi akusiko bonke abantu abasizela ngomthandazo kodwa abantu engisengibasizile bakhona bedlozi fethu nabo bangasho ukuthi hayi uma sifika ku Dr. Sthathu usenzile nathi labe besade sibopheke khona savuleka nethunywa zethu zaphinde zabuya ngoba into eyenza ukuthi abantu fethu bagcine seyopheka uyenza umuntu ubopheka ngokuthi ivilelele ebusuku akazaphupha abantu bakubo. Manje siyamenza ukuthi umuntu simbuye sibabuye labantu labo abakusibekele futhi ukuze baphakame futhi bakuvule futhi nenhlanhla. Siyakwazi ukwenza lokho kodwa ukuze sikwazi ukwenza futhi yonke into ila ehloleni. Akusithi kahle nangomuntu usethi mina empilweni mhlawumbe sengizamile senginawo umuzi ngiyezama mhlawumbe imali senginayo ufuna umuntu nje inhlahla yakhe eright. Mhlawumbe athi umuntu hayi sengisebenza ukuthi imithi ukugezwa ukucatshwa akudingi lokho sengifuna into ezovela nje ingithi vumbi ngiphambi kakhulu umnikala into njalo. Uma sikhuluma ngomuntu kanjalo ngoba umbuzo omuhle lo lapho ka Dr. Sthathu sisebenza kakhulu ngalo muthi okuthiwa izizwe. Ziyahlukana izizwe zaka Dr. Sthathu. Zikhona izizwe ezokulwa esiganakho mangabe kuthiwa umuntu ulandelwa izitha. Uma ngabe kuthiwa umuzi unenkinga yezilwane zikhona izizwe esisebenzisa ekutheni ukuthi asixoshe lezolwane lezo ukwazi na ukulala ngoba uma wakhe ekhaya usukulukhande ukuthi kube umpheme wakho ukuthi ukwazi ukuphumula kuwo. Ukhona umuntu okanjalo esikubiza ukuthi izizwe zokulwa noma izizwe zempi ezilwakho nezinto ezisekhaya futhi esizozenza ukuthi zikwazi ukuthi nawo mangabe sizenzile azingaxabani nawo noma singaxabani nedlozi noma engaxabani nekhaya sizenze thina ziqondane nento esuke eyinkinga ekhaya silungise lento leyo bese sikwenza futhi ukuthi into yakho futhi ngoba izizwe masikhuluma ngezizwe zokulwa yilakho na umuntu simcupha khona ngezizwe zokulwa ukuthi lento esixosha ayingabe sabuya akuthi noma ngabe thunyele umuntu etsha ikhulumise ukuthi ayikasibanimani ayishayibuyele back kuyena lento athi ayokwenza lapha ayibuyele kuye iyokwenza leyo nto leyo noma singasiqede konke la ekulokuzini zokuxhumana zikhona izizwe kahle ekuthiwa izizwe zenhlahla. Siyazenza izizwe zenhlahla umuthi lona esinesiqiniseko sokuthi noma ngabe umuntu usevaleleke kangakanani noma ngabe usebopheke kangakanani ezintweni zakhe abazenzayo
sinazi izizwe zenhlanhla ezenza ukuthi umuntu zimvulele inhlanhla ngokuphila kwakhe, zimenze futhi noma bethu izinto zakhe zivalekile sivule, zimenze futhi izizwe noma kuthiwa mhlawumbe akasakwazi ukuphilisana nabantu sebeyamnyanya abantu noma uselenkinga ukuthi mangabe ephila nabantu sebeyamvukela noma mhlawumbe masemsebenzini la usebenza khona unenkinga ukuthi unabantu mhlawumbe asebephenduka baba bayizitha kuyo. Sinazi izizwe ezikwenza ukuthi ziphinde zivule inhlanhla nawe uphinde uthandeke nakubantu ngoba akukho mnandi ukuthi ungathandeki kubantu. Zikhona izizwe zokuprofetha esenza ukuthi nabantu sibakhuphule ngazo. Ukhona umuntu obekade eprofetha ngokwesidalwa sakubo njengoba sikisasho ukuthi abantu abafani sibaphiwe ngendlela ezihlukene. Zikhona izizwe ezivula umuntu zimenze ukuthi aprofethe noma amandla akhe aphinde aqale phansi akhuphuke akwazi ukubona inkinga zabantu ukuthi inkinga yomuntu iyini nani nani. Mhlawumbe omunye umuntu ukwazi ukumbonela usephusheni ulele ukuthi umuntu ozofika kuwe ukwazi ukubona ngoba izizwe lezi kufuneka sizenze ukuthi ziconnectane nezithunywe kuwe futhi ikwazi ukuthi zikhuphule ngezithunywa ezikuwo kungabe ukuthi izizwe ezofike zizomela ukuthunywa obukhulu cha ayingaphambani kodwa sizenze ukuthi aziqondane nokuthunywa obukhulu zikuphamise zikumele futhi zikulwele ukuthi yonke into oyifunayo ayiphindi iphakame. So ke lezo zizwe kehle yizizwe esazi ukuthi zindawo amandla ukuthi zimlekelele umuntu enkingeni asuke ebhekene nayo umuntu onamandla kehle esukanda kwa Dr. Sthathu esazi ukuthi nowathi umuntu unenkinga engakanani kodwa izizwe lezi zamlekelela. Uma sikhuluma ngezizwe kunezizwe ehambisana masikhuluma ngenhlanga ehambisana nenhlanga lapho lesithi noma kuthiwa ibhizinisi lomuntu noma inkinga yokuthi yomhlahlakhe isifipha langanani simenzela izizwe ezokuthi angene esifuthweni bese simenzela izizwe ukuthi afake inhlanga emzimbeni ezokwenza ukuthi ihlale imali kuyena noma imali ephinde imthande noma kuthi unebhizinisi imali iphinde ize kuwe imali iphinde nawe ukwazi ukuthi hayi nami senginayo connection yemali ukuthi imali ikwazi impilo ngoba kunabantu futhi basikhuluma manje abangasakwazi na imali mayephethe iphinde ihlale ebona kodwa ngenxa yale ndaba esiyishoyo siyakwazi ukuthi simenzele ukuthi into yakhe ayiphinde futhi iphinde iphakame nomhlahlelo wakhe aphinde buvuke futhi ngendlela kade ephila ngayo aphinde ephila aphakame ngazo lezi zoba izizwe mfethu abantu abaningi bazothi ezokubhula noma ezenyama cha asenzi ngisho kanjalo. Zikhona izizwe ngoba izizwe sihlonza kaningi kodwa kwade udathatha ukuthi umuntu akwazi ukuthi alekeleleke ngazo. Asibaleka inamba abantu kahle ukuthi utholakala phi nendawo otholakala kuyona. Amanamba esinawo kahle kwa Dr. Sthathu mabili noma ahlukene kabili. Ikhona inamba ethiwa 067 ya Telkom 07 ngiyaxolisa 067 259 0755 067 259 0755. Ikhona inamba ya Vodacom ethi 071 419 7658 071 419 7658. Satholakala kulo number and lama cellphone number asaphathwa yimi akekho umuntu esangiphathelayo kehle. So umuntu mangabe engifuna engangitholi kulena uyakwazi ukuthola nakule. Okay, mbukele ekhaya lokwazi udokotela usenkatleho lapha ngasePola Park. Mangabe khona udinga ukuyela xhumana naye inambeni zakhe. Mangabe nifisa ukuthi aphinde sibe naye ekhaya. So nama comment yenu. Siyabonga kakhulu siyanthanda nonke emagumbini namhlaba khehla. Asimetholo violence sigoqo. Asiphinde sibonge futhi udokotela. Isikhathi esisitholile ukuba sizovezela abantu ngento abayifunayo noma ngento abayihluphekelayo ukuthi bakwazi ukuthi bayithole. So la kwa Dr. Sthathu wonke umuntu oyemukelekile. Asinaki asibhekile ukuthi owebalela imhlophe, owebalela imnyama, omncane noma omdala. Kodwa umuntu osuke nenkinga okwangempela siyamemukela Dr. Sthathu ukuthi asizakale. Dr. Ngoyami ngiyaxolisa ukuthi ngiphinde ngiphakamise ukuthi kunabantu futhi abathi bephila uthothi nomuntu engithandana naye sengihlukene naye. Siyamlekelela umuntu kuleyo nkinga leyo ukuthi siwakho umshado uhlangane kumuntu amthole umuntu aphilisana naye angahlukani naye. Siyakwenza lokho kanti kwa Dr. Sthathu kodwa kuya ngokuthi wena usukufuna into esuka izokwenza kanjani. So ngamamazi uqonda ukuthi sengivala nje wonke umuntu wa Dr. Sthathu
ungabheki inkinga onayo ukuthi inkulu kangakanani kodwa inkinga onayo siyayilungisa noma siyalwela ukuthi usizakale kwaDr Sthathu siyabonga. Ungalibali emuwele ekhaya ukupheka ibhathini libongo sasikhabe etshanele ekhaya uphinde i-comment yakho ibaluleke kakhulu siyabonga siyanithanda nisale kahle.